Amakhulu ezakhamuzi zaseSoweto ke asele ehlele bumnyameni ngemuva kokuthi isiteshi esihlinzeka ugesi kule ndawo siqhamuke amalangabi namuhla ekuseni. Lokhu kwenzeka nje amakhaza ashubisa umkantsha selokhu eheleze njalo ezinkalweni ezikwesifundazwe iGoli. Indawo ke ithe zakhungatheka kubalwa ke iDobsonville, eMndeni, eJabulane, eMolethane, eMfulu North, iNaledi, iKladi, iZola kanye neZondi. Sayindidana manje uqubuka komlilo kwezinye zesiphehli zikagesi endaweni yaseZola khona lapha eSoweto. Kuya ukuthi ke lo mlilo uqubuke namhlanje ekseni ngesithuba ke zehora zesishagalolunye. Kanti abahlali bathi bakhathazekile njengoba bengazi ukuthi kuyothatha isikhathi esingakanani ukuze kulungiswe lesi siphehli. Besendlini masendlini sizwe kuyadubula sort of like ngathi ibomb. Masisithi siyaphuma sesibona ke kunentuthu. Intuthu iningi bese sesiyeza ke sizobheka hawo masibheka sesibona yona isubstation ukuthi iyasha. So sesibhlungu manje ngoba hey yenzeke lento kubanda sesiyacabanga ukuthi sizosokola manje kulamakhaza lawo. I'm sure kuzoba into zothatha boma 1 month mangibhekile because kungabi nogesi kubhlungu kulamakhaza lawo nawo nema COVID sewabuyile. COVID ifuna ukufudumala sifuna ukufudumala ngempela nje abalungise nje kusheshe. Townships amaningi iZola, iNaledi, iMletsane, iJabulane, iKladi akuna electricity already. So we are already affected. The other thing is we don't even know whether lento lezo fixiwa. If we are fixiwa when we don't know. And we are not even sure what lento lenga end up fixiwa because all I can say mina as an individual as a South African, this is sabotage. Because no substation can burn on its own out of the blue in the morning. If it was happening during the night, we'd say somebody went in and did something wrong. But during the morning, this is sabotage. Kanti lesi siphehli sikagesi siphakela izindawo ezishagalolunye okubalwa phakathi uMndeni, iJabulane, iNaledi, iKladi kanye nezinye. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseZola.